kusasa la enigma umfule ngokuphuza ngiphuze empompini ngokujesu athi akamfuni umuntu aphuze emfuleni ngoba amamemede azombona enze kuye azomrape straight yangizwa-ke Jesu athi akafuni isijima Jesu athi Hawu, Somagojela. Imama engibuze Somagojela. Uneshasho ukuthi le nhlanga lezo ngishaye zona la ukuthi zizongenza ngingathakatheki. Okay, even nalomuthi lo ngike wona la. Shoshona uzongivikela ukuthi ngingathakatheki. Ngoba phela manje sengiyodlula ngakhona kule ndoda lesiqedayo le ndaweni. Ngifuna ukuconfirma leyo nto leyo. Hawu. Yabona uma usho kanjalo ngizomane ngenze into eyicasula tu. Ngizomane ngiyothenga isinkwa ngidlule ngakho ave icasuka. Hayi yabo inyangeni iphelele. Ngiyabheja ngawe Somagojela ngiyabheja. Hayi mangingene khona. Hayi. Sbiya. Lalela wena Mayeza kulezo zinkwe order lapho ngifuna u10 obrown no10 omhlophe uhlukanise kanjalo ngoba ngiyazi ukuthi u10 udla ubrown unyawo udla esimhlophe Hey Sotobe Hamba kahle ayisofozela izikho zasemaPakistani ninqa Hey sengifisa ukuba no one slice Sotobe uyizolo ubuthofotho wena Mayeza umsobo wesikhuluma Hazu uthendo ngabaza amandla usithendo wengicokoloza angazi kahle ngizomshaya ngomavula kuvaliwe lalela noma ima kanjalo yithi ukudelay nje uhlalela ukhona ungasheshi ubuye ngathi kusazoba nemvula eserious la usithendo sengijwayela kabi okay akayazi Hayibo kwenzakalani? Hayibo usithende nje lona usithende kwenzakalani? Hayibo unomlilo usithende hayibo sizokithi manje senza njani isimo lesi siyamthatha noma siyamshiya khona la asimthatha hayi asishone khona ithi ngoba phela masakunje konakele ithi sakithi awuhambe lapha Isikwa sashiya hayi ngashiya sambena waze konakala No ngizama ukuconfirm manje list yakho ukuze ngingahambeli ubala uthe ulokhuzana lecture le ihlala kuphi ihlala eDondotha baba bese kuthi nomfana oyinet le uhlala lapha ihlala eH1 esikhawini right okay lo ngiyambona ubhaliwe la yebo bhaliwe uhlala emzingazi lo yebo no ayikho inkinga ngizokwazi ukuba cover bonke lalela ke into ekufanele uyazi le yabo le ndlela engiyodila ngayo nawo yona indlela nawe kufanele uyifunde ngoba iyasemndenini lento njengoba ngayithatha kumani noma wayithatha kubaba wakhe kanjalo isuka kuyizukulwane nje generations kanjalo impela isuka le phezulu so iyona indlela okufanele uyazi ukuthi mase ngingasekho mina sengishonile kube iyona indlela oyisebenzisayo hayi kulungile baba lalela ke mina ngizothi ngihamba wena usala ubeke irice la ngizothi mangibuya le empangeni ngibuye ngizokucwengela lona bese siyadla alright awusisobhe ufikile kodwa okay awumbona nami ngisafuna ukuthi ngithi shwi
lalela ke una. Siyasuka manje le eThekwini. Siya le ongoye siyobheka le genge ehlupha umntana. Sambe. Ngakotshela wamashimba inyanga wena wamashimba hey usibiya umbulala ngezulu ngikhuluma nje nawe ngiphatha istroke la hey ungaphinde utshela abantu uthi inyanga wena ngenhlanga lakho ayisebenzi hey ngibetusa ubuyani izulu yangifile izulu lasibiya hey wamashimba wena hey futsaki hey Sithando. Inedi. Lo mfana lo beyinedi. Ushonile. Hawu. Ne-lecture. I-lecture le yethu le buyi ngirobhe mina ama-Max. Hayibo, waze washonwa ke yazi. Hayi kusho ukuthi ngisize ngahamba yabo. Hayibo, waze bashona abantu ngiyabonga. Alright kodwa mama. Wenze njani? Ufuna ngibambe inkunzi yini? Hawu siswami ngibeka nje mina ngifanele ukubamba inkunzi. Wasusunceka kanje kumina phela? Hawu yini mama. Wazwa right ngiyaqala ukubona le ndaweni. Yeah khona ngivamisile uba khona. Hayi ngiyabona impela. Ha abantu abahle kanje abavamisile ukuba khona la. Yazi ukuthi ngithe mangiqhamuka lapha ngingezwe i-heartbeat yami ikhuphuka ngamandla. Angazi mhlawumbe noma usisa ngangipha yini number sithi like ukwazana kangcono nje. Awushift encane. Alright. Mhlawumbe ukuthi ungangiphi inamba yakho sithi ukwazana kangcono. My sister. So move on fast kanje mfethu. Yini wena? Abuya phela cala ingane ukuthi uRand bafethu. Hayi kahle usiphaphela uhambe la. U2 rand usuke la. Oh my brother. Nali phara. Uhambe la. Kodwa noma mfethu into yangihlukanisa nawe noma mfethu. Abafana kade babengiyuza kule ndawo. Kodwa yazi nisithatha kancane nekhaya ngiyabona. Wena ngizokubizela ubaba njengamanje. Ujoyela kabi. Ngaze ngayala. Kodwa noma. My brother. Hey my brother. Wangihetha wena. Unjani? Uyangaletha ke namba ngibani? Hayi bo imaki. Uyanazi leli phara ngoba ngathi uhlanyana nje. Ngiyamazi lo wangijola naye wangihetha. Wawujola naye wakhetha, wawujola nohlanya noma engakabi iphara. Waye right wangishithela ubaba wadila naye idlozi khali. Ubaba wakho wadila naye waseba nje? Ngoba umbone nje. Angenziwa njalo mina. Ungaletha namba. Ubani baba wakho? Baba Sbiya. Ubani baba wakho? Baba Sbiya. Bonti. Ngisatshela ubaba. Baba. Yazi nginomfana la kade ngishela into ethi bisithembisa futhi uthe nje ngiphatha igama lakho vele washo ngijubana wabaleka. Wabalekela wena. Ubalekele mina. Lapho bisithembisa into yethu. Umfana onengqondo engakanani lo ngabalekela wena umuhle kanti? Angazi nami. Uba igama lelo mfana. Ubamba igama lakhe. Isha ngitholanga. Kodwa nje baba mude uthe kwamkhulu kancane uthi ukukhanya ngebala kancane. Mawuzwe inkulumo yakhe kaka unesikhathi esingakanani ehlala la? Uyafika yena cause angimazi. Uyafika. Imali akashonge isibongo sakaNtsele. Ngoba ngenzeka uba inomfana lo uhlula umjovo lo olaka kodwa musha baba musha la indawo. Musha naye. Nempela ke lo. Amiyeke lo ngizodila naye. Uba igama lakhe? Uhlula umjovo. Baba uyalizwa lelo gama. Maybe soulmate yami ngempela leyo. Kumele udile naye ngempela kodwa baba ngeke ngibalekelwa kanje yana. Hayi mehethe wena nje ngizodila naye ngqo. And ungihethile futhi bese nginama feelings naye. Khuleka ke. Hayi ngizodila naye ngendlela yakhe. All right baba.